Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu, inkosi yokuthula, inkosi yethu. Ngibingelele nabazalwane bonke abaqala ukuba nathi emagruphini esikuwo, noma ngingababoni la kodwa ngiyazi ukuthi leli record bazolithola bese belalela. Ngiyanibingelela nani bazalwane enifikayo eniqala ngqa ukusilalela. Siyethemba bazalwane abanifake egruphini noma baninikeze i-link, noma-ke i-link la niyicoshe khona, nizongena nilalele njengawo wonke umuntu. Bazonithumelela ama-clip asenedlulile ukuba nikwazi ukucothoza nize ngendlela. Siyethemba-ke nizokuzwa ukuxoxa kwethu esikuxoxayo, bese nikwazi ukuhamba kanye nathi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani bazalwane, senikhona nonke izisebenzi ezikhona, obhishobhi abakhona, odokotela abakhona, abapostoli abakhona. Uyasho omunye ukuthi yaqala-ke ukukhuluma kanje. Hhayi, ngiyakhuluma nje namhlanje ngoba sekusondele, sekuseduzane ukuba siyixoxe nendaba ye-fivefold ministry. Sekuseduzane ukuba siyixoxe, kodwa okwamanje sisaxoxa nje le ndaba ukuze wonke umuntu abe aligned to kulokhu esixoxa ngakho. Sisaqhubeka nazo-ke bazalwane iy'hlobo zethu, noma ngithi ama-feast amathathu awokugcina awokushona kwelanga. Yiwo la esilokhu sixoxa silwa nawo ukuba size sifike ekugcineni. Sekuseduzane ukuba sifike ekugcineni, ukuthi indaba zenabile kakhulu la ngasekugcineni. Kuney'ndaba ey'ningi kufanele siy'xoxe, kodwa siyixoxa ngayinye. Ngelinye ilanga nje soke sixoxe indaba siqonde ngqo i-protology ne-eschatology ne-grace. So siseza kukho konke lokho ngoba i-grace, there is no grace without these two, protology and eschatology. So sisazofika lapho bazalwane, sisaya phambili. Sisazofika lapho, sisabanjwe kakhulu ilezi ezinye indaba. Indaba enkulu kakhulu ileyo ukuthi uJesu usewabuya yini. Sisalwa lapho. Last week on Monday, mhla ka-27, uma ungakayilaleli lo clip leyo, wenze ijustice yokuthi uyilalele, ngoba njengoba siqhubeka siya phambili uzodideka ukuthi sikhuluma ngani uma ungazange uyilalele leyo clip leyo. Uthi omunye uJesu usebuyile yini? Angifuni ukukwesabisa wena obuza kanjalo ukuthi usebuyile, akakabuyi, kodwa uzozwa ngembhalo
then wonke umuntu agcine ebona ukuthi ayi kungathithi uma ubusalindile ungathithi ukulinda kwakho sefanele kume ngenye indlela. Ufunde kahle iBhayibheli ngoba yilona elizokunikeza isithombe. Into esenza ukuthi singaboni ukuthi kwenzakalani ukufunda kabi iBhayibheli. Ukufunda sifake umama Mngoti akakhona ukungena inetwork yamhlula. Okay, so ke bazalwane asingeneke endabeni yethu. Indaba yethu namhlanje bazalwane kunendaba le ebesiyixoxa namhlanje. Bengifisa ukuthi sigxamalaze noma angazi ngayikhuluma kanjani lento ngesiZulu, kodwa bengifisa ukuthi sinyakazise nje ikhonkwane ezimbili ezintathu ukuze abantu bakwazi ukubuza kungaze kube kude kakhulu bengayibambile kahle. Ngeviki leli elidlule Monday xoxe ngokuthi uPaul ubonakala ekhuluma ngendaba yokubuya kwenkosi ethi it is about to be. Niyalikhumbula lelo gama, about to be. Now uma sithi about to be, saku-analyze lokho sathi igama lesiGriki lithi melo. Umelo usho ukuthi it is imminent, sekuseduzane. It is at hand, sekuyi-hour lokuthi inkosi uJesu ibuye. Kukhulunywa lokho nini? Kukhulunywa before 30 AD, uJesu engakafi, uJesu engakabethelwa, kuthiwa sekuseduzane. Bese uJesu ekunezela lokho. Uma uPaul ekhuluma ngokuthi sekuseduzane, ukhuluma ngalokho ngoba uMateyu 24 verse 34 uJesu usibekile isikhathi ngokuthi this generation ayisoze yedlula ingakubonile konke lokhu uJesu akushilo. Now uma ethi ke uJesu le generation ekhomba igeneration yakhe, ukufunda kwethu kuyasilimaza sometimes ngoba sinelesifunde lapho sithi uJesu uthi ngiqinisile ngithi kini lesisizukulwane angeke sedlule kungakenzeki konke lokhu. Bayithathe bona abantu banamhlanje kuyi-21st century ama-2K bayifake phakathi bathi kushiwo kubo. Sifundisa ke lokhu la endlini. Umuntu osenesikhathi esidanyana nathi useyazi ukuthi leyo siyibiza ukuthi time statement ethi ngiqinisile ngithi kini lesi sizukulwane ngeke sedlule kungakenzeki konke lokhu. I-time statement ke leyo. Uma sesiya kwi-language ethi isizukulwane, this generation, ugeneration usho ukuthi 40 years uyinto ongakwazi ukuyicomputer noma ukuyicounter noma ukuyibala.
uthi igeneration uJesu wayesho ukuthi ngeke uphele u40 years, ngeke iphele le generation. I-generation is 40 years. Ngeke iphele le generation kungakenzeki konke lokhu akade batshene khona ukuthi kuzokwenzeka. Now, uma ethi kuPaul is about to, nale ncwadi esiyifundile yabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse 49, la besikhuluma khona ngo-omnicron no-omega, okukhulunywa khona ngomzimba wasemhlabeni nomzimba wasezulwini. The omnicron is the earthly body, and the omega being the heavenly body, the spiritual body, the body that comes from above. The language that we use there for the body eqhamuka ezulwini, athi umzalwane uPaul kwabaseKorinte besibili chapter 5, umzimba lo ovele ezulwini esizowembatha. Okay, le siyasizukulwane noma le generation yayizokwembatha lo mzimba ovele ezulwini, ngoba kwakukhona umzimba wasemhlabeni esizozwa ngawo ukuthi mzimba muni lo wasemhlabeni, bese kuba khona umzimba wasezulwini esithi uma wehla wona, that body is the oiketherion, umzimba kamoya, umzimba wenkazimulo, umzimba on a presentation, on a manifestation of God himself in that body. Okay, now ngicabanga ukuthi sihamba kahle, angiphuthuma ngigijima, kuzwakala kahle kakhulu. So ke uma egcizelela uPaul elokhu eveza ukuthi about to be the melo, uchaza ukuthi lento akhuluma ngayo isiseduzane, is imminent. Now ake sibhekeke incwadi yabaseKorinte bokuqala ukuthi uyibhale ngayiphi noma ngasiphi isikhathi. Kuvela ukuthi uyibhale lencwadi ngo-54 AD noma AD 54, between 54 and 55 AD, la abhale khona incwadi yabaseKorinte bokuqala. Kubalulekile ke lokhu ukuthi nikwazi, because uJesu sethe this generation, usho nini uJesu? Usho before 30 AD, sekuseduzane ukuba uJesu abulawe. Iministry yakhe uJesu uyiqale nini? Uyiqale ngo-AD 27, wayirana for 3.5 years. Wathi ngo-30 AD wabulawa, wahengwa emthini. So uma yethi kuJesu lesi sizukulwana angeke sedlule, ukusho lokhu uJesu between 28 and 29 before ayobethelwa. Uthi ke this generation angeke yedlule ingakubonile konke lokhu abafundise khona entabeni yemnqumo.
Okay, uma ke sithi ke uPaul yena ubhale lencwadi ngo54 to 55 AD, ngamanye amazwi within the generation. I-generation le athe uJesu ngeke kuphela u40 years kungenzekile konke lokho. No, Paul ubhala lapho uthi this is imminent, sekuseduzane, is at hand. Isinyathela amasimba abantwana. Ukubuya kwenkosi lokho, ukwahlulelwa kweJerusalema lokho, ukubanjwa kwesifebe esikhulu the Babylon. iBabylon safunda sathi kusho iJerusalem elidakise ngewayini lalo. Okay, now asambeke uma kuphole kusho lokhu ngalesi sikhathi, uPaul uyakuveza ukuthi ukhuluma ngokuthi ijudgment isizofika. Ngiyacela usikhumbuze indaba ngithi 24 verse 14 wezenzo, Acts of the Apostle. Ukhuluma ngalezi zinto nje uPaul, kunento engicela ukuyicaphuna lapho ngaphambi kuba sedlule. Angizukuba detailed namhlanje kulokho ngoba saba detailed last time kakhulu, sahlala kakhulu kuleyo ndaba. Yeah. Amen. Verse 14. Siyafunda izenzo 24 verse 14. Yeah. Kepha ngiyavuma lokhu kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wawo baba. Ngikholwa yikho konke okulotshiwe emthethweni nakubaprofethi. 2015. Nginethemba kuNkulunkulu abalibheka nabo uqobo lokuthi kuyakuba khona ukuvuka kwabafileyo okwabalungile nokwabangalungile. 16. Ulokhu nami Mana, alright, soqedile. Ngifisa ke la bazalwane sibheke lezi zinto ezimbalwa. Khona la ukuthi judgment and ubani ku13. Awubheke 13. Verse 13. Ufuna verse 13. Yeah. 25 verse 13. Futhi bangeke uqinise kuwe lokhu abangibeka icala ngakho manje. Verse 13. 14. Verse 14. Futhi bangeke uqinise kuwe lokhu abangibeka icala ngakho manje. Kepha ngiyavuma lokhu kuwe ukuthi ngendlela abathi iyihlelo ngiyamkhonza ngokunjalo uNkulunkulu wawo baba. Ngikholwa yikho konke okulotshiwe emthethweni nakubaprofethi. Nginethemba kuNkulunkulu abalibheka nabo uqobo lokuthi kuyakuba khona ukuvuka kwabafileyo okwabalungile nokwabangalungile. Khona lento eyishiyayo le iBhayibheli lesizulu la khona kukhulunywa khona ngejudgment eyokwenzeka, ukuthi there is a coming judgment la khona abafileyo beyakuvuka, abalungile nabangalungile. Ngicela ke sixoxe kanjena ke bazalwane. uPaul la ukhuluma ngovuko. Lolu vuko sikhulume last week sathi kwakukhona
ama-class noma ama-group awu-2. Igroup yokuqala eyabaFarisi eyayiqonda noma ikholelwa noma ifundisa noma ine-doctrine ethi abafileyo bazovuka biologically, bambathe inyama yabo, bathi recollect everything. Nabadliwe zingwenya, nabadliwe inoma isiphi isilwane sizawukubaphalaza biologically, babe reconnected again, kube ne-recollection. AbaFarisi labo. Bese kuthi abaSadusi bathi nje bona akukho ukuvuka, noma ngabe uthi spiritual noma ngabe uthi physical, akukho nje ukuvuka kwabafileyo, ufile nje. Okay, uPaul yena enesifundiso esithi ngokuqala kwakhe before abe umzalwane, enesifundiso esifanayo nesabaFarisi sokuthi bayovuka abantu biologically, bambathe imizimba yabo. Okay, abantu abaningi-ke bakuthatha lokho lapha encwadini ka-Ezekiel verse chapter 37 ukuthi umprofethi kwathi akakhulume phezu kwamathambo avuke, lamathambo ambathe inyama, as if lapho kudlalwa isithombe sokuthi kungathi laba kwakungabantu ababefile bese emathuneni, kanti cha, kwakungabantu ababefile ukufa okwafiwa u-Adam, ukufa uphila, ngenxa yokuthi basukile ezweni lakubo, izwe lokuphila, babasezweni labezizwe bakhonza izithixo zakhona. uNkulunkulu uthi bafile, kodwa wathumela umprofethi ukubakhulume kubo, babuye kwenzeke i-restoration. So-ke ngifuna ukukhuluma-ke ngithi-ke uPaul uma ethi uvuko lolu lwabafileyo abalungile noma abalungisisiwe noma abakholwayo, bese ethi futhi ukhona novuko lwabangalungisisiwe, ngamanye amazwi abangakholwa, the unjust. So-ke umbuzo-ke omkhulu ongaba khona ukuthi angithi sehlukene amagrupu amaningana la. Ukhona bathi uvuko lukhona namanje, kuyovuka abalungileyo kuphela, abanye bathi abangalungile ngeke bavuke. Okay, uPaul usifaka-ke endabeni ukuthi bayovuka, cishe nabo bonke abapostoli banakho lokho, bayovuka, the unjust and the just. Uma bevuka bayaphi? Okay, babezovuka bahlulelwe laba aba-unjust, kwakufanele bavuke bahlulelwe. They were supposed to be raised, to be resurrected. Kodwa baba resurrected in what form? Baba resurrected in the form of that body okwakufanele yahlulelwe, kanye nebody eyayisekhona emhlabeni okungumzimba owawuqedwa, the old body. Babezovuka
bavuke bekuleyo form yokwahlulelwa ngoba babelele bonke, kwakulele abalungile kulele abangalungile. Abalungile babezovukela bona ekuphileni, bese kuthi abangalungile bevukele ekulahlweni kwaphakade. Okay, asifundeni ke manje bengisadlulisa lokho nje ukuthi kunemizimba emibili, umzimba wenyama nomzimba kamoya. Umzimba wenyama sizowuzwa ama-characteristics awo, izinto esingawukhomba ngazo ukuthi lona-ke umzimba wenyama. Umuntu lo, umuntu omdala lo. Bese kuba khona umuntu omusha owenziwe kabusha, wazalwa ngozalo abanye abangazelwe ngalo. Okay, ngiyacela ke kukhona indaba ethi esike sayixoxa ethi kunensindiso eyayilindiwe eyayizonikezwa uma uJesu ebuya. Cishe umzalwane okhuluma ngalokho uPeter. Uthi uPeter, receiving the end of your faith. Uyayizwa nje lenkulumo. Uma unganakanga ungahle ungayizwa lento ukuthi thini, ngoba le language ekhulunywa la akusiyona eyethu. Receiving the end. What is that end of your faith? What is the result? The result of your faith. You are receiving that. Sike saxoxa izolo enkonzweni sixoxa ngokuthi ifaith iyona eyasinikeza ukuba umthetho ugcwaliseke, ukuze umthetho ungabisabanayo indawo kithi yokubambelela, ngoba sesiyakholwa, we received faith, we received Christ. Uma si receive ifaith inguKristu uqobo. Sachaza ukuthi the word faith is a noun, is a person. That person is Christ. Ifana negama elithi grace. The word grace is a noun, is a person. That person is Christ. Kwesinye isikhathi kuthiwe kukhona umthetho wenyama nomthetho kamoya. Umthetho kamoya is faith, is grace. All that together is Christ, because ngakho lokhu konke wenziwe wahlanganiswa noKristu, waba in Christ. You have received a new body. Is no more about your body. Uphuma komunye umzimba, the natural body, the body ebizwa kuthiwa umzimba wokufa. That's where we are coming from. Sazokwenziwa in the new body ukuba singene ekuphileni. Kuthiwa ke receiving the end of your faith. What are the results of the faith?
is salvation. Uthi ke lo mzalwane, even receiving the end of your faith, even ngamanye amazwi, the same as you are receiving the result, the end of your faith, even the salvation of your souls. Iyo into ke le edida amakholwa ke. Leli verse nje lilodwa liwadidela waqeda amakholwa, athi amakholwa eselamukela ivangeli akholwa kahle bese ethi alinde i-salvation of their souls. Sizoku-unpacka lokho ukuthi kuthini, kodwa ngicela ndaba ufunde uPeter ukuqala chapter 1 verse 9 sizwe. Omunye angicuphele nge-NLT, omunye angicuphele nge-ESV. Uthi sofika la ngifuna sifike khona ngathi ngihamba ngonyawo lonwabo. Ngisahamba kahle bazalwane, nizwa kahle? Asikhulumeni phela, nathula nje nathi du. Amen. uBetty ushaya izandla, uGogo B no Matthews ushaya izandla, no Mama Khumalo Primrose uthi thumb up. Okay, no Julie wenza azwa ngakho. Okay, shaya izandla. Hayi ke asiqhubekeni ke bazalwane, afunda ku verse 9 lapho. Incwadi yokuqala kaPetru chapter 1 verse 9. Namukela isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yemphefumulo. Niyezwa bazalwane, receiving the end, namukela isigcino sokukholwa kwenu, even as the salvation of your soul. Ngamanye amazwi, njengalokhu namukela isigcino sokukholwa kwenu, nensindiso nayo niyayamukela. Salvation of your souls. Now sisazona unpacka ke leli gama elithi souls ukuthi lisho ukuthini. Okay, uPaul naye unazo izinkulumo ayikhulumayo kaningi ngendaba yesoul, kodwa uma ekhuluma uthi uPaul insindiso yenu in terms of a present experience and nenkathi ezayo. Uchaza lokho Paul uthi insindiso yenu enizoyamukela in terms of a present experience and a future consummation. Njengamanje lensindiso yabo bayamukele manje besaphila bonke abazalwane ababephila ngalesi sikhathi sika Paul, bemukela ivangeli kushunyayelwa kukhona umzimba omdala wawukhona phakathi kwabo, the old covenant, the old land. Uthi kodwa uPaul lensindiso engikhuluma ngayo is present, niyayi-experience manje. Bese kuthi in the future, because they were still going to in the future, izoba consummated. Uconsummated usho ini kusiyami? Usho ukuba
the result of it all abonakale kuqedwe ngalokho bekubambezele. Yini ebibambezele? Umzimba omdala ababesabubula bekuwo, behamba njalo beyongena beyokhoza endlini yomzimba omdala, ithempeli. Iyona into ebibambezele. Kodwa presently in their time they were experiencing ukuphila kwensindiso, but izoba consummated. Awungibhekela lapho baba ngenzela ukuthi abantu bafunde ukuyitholela. Awungibhekela leli gama ukuthi uma kuthiwa consummation kuthini? Uphi umzalwane akekho namhlanje? Okay, awungibhekela baba uDlamini consummation CONSUMMATION consummation. Ungibhekele lapho ku Google obheke ndaba lapho ngathi uDlamini uyangizwa baba uDlamini? Yes, okay. Check le consummation, the completion or fulfillment of something. Yes. So consummation kwakufika isikhathi la khona kuthiwa they will experience this in the future when something is being fulfilled, is completed. Now, ngamanye amazwi kwakune goal eyayikhona ukuthi when everything has been completed, has been accomplished, they will receive their salvation. That is the end of it all, but not the end of the human history, because abanye babafowethu abangama-futurist bayikhomba le la kungaziwa khona bethi at the end of the human history, at the end of the world, badidwa igama elithi ekupheleni komhlaba. Igama elithi ekupheleni komhlaba lisho ukuphela komhlaba omdala. Umhlaba omdala kwakuyimuphi? Kwakuwumhlaba kaIsrayeli, kaJuda. Imuphi lo mhlaba? The old covenant. That is the old world. That world has to be completed, has to be terminated. Okay? It means the successful completion or finalization of plan, agreement or process. Yeah. So, at the end of the world or end of the age is the fulfillment, the successful of the plan. uNkulunkulu ayibekele ukuthi uma kufika la, Christ will come, the Son of Man will come down to make the judgment in order to give salvation abayilindele abangcwele. Umbuzo ke uthi thina njengamanje in the 21st century 2026, are we still waiting for the salvation? Are we still waiting for the salvation of our souls? The answer is from the church. Oh no. Yeah? No. Primrose uthi no, uB uthi no, uJule uthi no. Hayi nibambile ke bazalwane.
nawe Dlamini uthi no kufanele ke baba Dlamini ngabe uyaganga. Hayi ngabe uyaganga baba Dlamini. Okay. Singabafundi ke besiGreek isikhathi esiningi. Abazalwane they were going to receive or obtain komizo menoi, meaning babezo yi-receiver, babezo yi-obtainer insindiso yabo, babezo yi-receiver insindiso yemphefumulo yabo nini khona at the end of the age. There is no age to be anticipated now, but we've got only one age, the timeless age, the age that does not come to an end. So there is one age ephelayo, ile ababekuyo abendlendala, the old house. So ke abazalwane babezoyireceive insindiso. Laba abaphilayo, laba abakholwayo, laba bazovukela ekulahlweni bahlulelwe, their spirit yayingeke ifumane insindiso, yayizofumana ukulahlwa kwaphakade, the unjust. Then the just ibona ababezoreceive insindiso. Ngoba base befike kuyigoal, igoal, the telos, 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 the goal or the end, the completion, the consummation. Now yini laba bezoyireceive mase befike lapho, babezoreceive the soteria. What is the soteria? The salvation, the deliverance. Yini laba bedeliver kuyo? Babedeliver emthwaleni ababewuthwele bethi bayabubula bekulomzimba. They needed deliverance. Namhlanje sinabantu abakuyiministry ye deliverance. Usuyabona ukuthi lenkungu naleli hlathi siyaliqeda manje. There is no one that should be driving inkonzo ye deliverance. Ngoba inkonzo ye deliverance yenziwa inkosi uJesu ngesikhathi ibuya inikeza insindiso. Insindiso is to deliver somebody onyenyekile, umuntu othwele kanzima, being burdened. Ngoba sesifike egcineni kwezinto zonke, the old body ekade inyinyeke kuyo is being delivered from that body, is now in the new body, the oiketerion, the oikos. In that new body there is no deliverance needed. Akekho umuntu ofanele alokho ekushaya izandla ekhanda ethi wana uhlehle nawe uzuyise phansi uthathwe indwangu ubhinqa amathawula. Ayikho leyo nkonzo. Ngingasho ukuthi inkonzo engekho leyo. Hayi abayithandayo kuba bazokwenza njani? Hey, yakubona lapho Primrose no Coco P. Nizoshawa emasontweni. Okay. Uthini baba Dlamini? So the end of the age means the completion of an age or covenant era. Yes, true. The end of an age, ukuphela kwendlu kaMose, that old house okuthiwa yindlu yokufa. Yini kuyindlu yokufa? Ingoba yindlu yomthetho.
leso sivumelwano ke saphela ngoba sasilotshwe ematsheni. uNkulunkulu esezoqala a new covenant esizolotshwa enhlizweni yomzalwane ezwethanda ethanda omunye umzalwane engafiseli ukuthi ngathi ngafa ngathi yangaginqika nemonto ngathi ngenzeka ukuthi cha kulabo okubhalwe kube enhlizweni isivumelwano sikamoya isivumelwano esingasale enyameni noma ufa lenhliziyo okukhulunywa ngayo inhliziyo kamoya la kuwe umoya unawo wonke ama-parts omzimba i-duplicate yokuphila eJerusalem elisha ngoba neJerusalem elisha iJerusalema elingasiyona i-physical li-spiritual bonke abantu bakhona whether sebadlula ngokwemizimba yabo bafa basebeyongena khona nalabo basaphila njengathi kodwa isimo sethu sesaguqulwa silinde nje ukulala kodwa kusinqabeli lokhu ukuthi siphile impilo entsha with a new identity in the new body in the glorious body. Now simove from soteria sesiya kwi-soul. I-soul siyibiza ngokuthi psyche, soul, life, person, self. Wena qobo lwakho, the human being is a soul ngoba uNkulunkulu waphefumulela kumuntu umphefumulo wokuphila then umuntu waphila. That is you yourself. The soul is a person. Mayethi umuntu silinde ukusindiswa kwemphefumulo yethu. Usho ukuthi ngilinde insindiso angasindiswa. Ngoba lokhu ukuthi soul it means self, me, myself. I'm waiting for salvation. Now kwi-21st century alisekho uhlobo lomuntu olungathi lulinde insindiso ngoba leso sikhathi kwakuwesalaba ya okwathiwa abalale balinde akekho kubo zongeniswa ezulwini until kuze kufike nathi. Uma sifika thina bayavuswa bona spiritual ngomzimba omusha ovela ezulwini bayangena ezulwini kanye nathi sonke thina esisasele esiyobe sisaphila nathi siyaguqulwa singena sonke kanye akungena sebefile kuphela ezulwini kodwa kungena bona kanye nathi when we all have received our salvation. Uma uJesu ebuya ngalesa sikhathi kwi-1st century wabuya bonke abalele emathuneni spiritually they were raised. Kwathi thina sasele saguqulwa savuselwe ekuphileni okuphakade in the new age, the age that does not have an end. We are in that age. We are living in heaven right now. Hey madoda. So ke sihamba singesabi bazalwane. Asisenawo nonembeza othi Nkosiyama uma kungenzeka kube emnyama emehlweni kudlala ibhidani kungenzekani ukuthi ngahle ngamboni ayisekho leyo nto ngoba wena awusaziphileli ngokwakho sekuphila uKristu kuwe.
wena usufana nerobot. I-robot licontrolwa isystem efakwe kulo, nawe kunjalo. Wena ke umuntu uyaphila, uyezwa ukuthi lento akusi is foreign, akusiye yakithi le, and you do away with it. You don't even go to it. Angeke nje usuke la uthi uwomela utshwala uhambe uyophuza. Angeke usuke la uthi uwomela ukuyojayiva uhambe uyojayiva, because kuwe in the spirit area there is the law of faith. There is that law, the spiritual law. Wendlu osukuyo, you are living there. Okay? Sizoma ke 5 minutes pass. So ke leli gama ke lithi psyche okungukuthi soul. Alisho nje bazalwane an immortal or immaterial, ngamanye amazwi into engafi. But uma siza kwi-scripture njalo igama elithi souls or soul lisho a whole person, umuntu ophilayo, ophelele, onawo onke ama-organs akhe, ongakafi, osefile, owayesefile ngalesa sikhathi wafa engumuntu ophilayo, whether is just or unjust, wayengumuntu ophilayo okwakufanele avuke spiritually. Nalo owafa umuntu ongakholwa o unjust wayezovuka naye spiritually, ahlulelwe spiritually, alahlwe ukufa kwaphakade, angaphindi abe khona, angaphindi aphile. Hey, awusho kanti ukuthi uya echibini lomlilo. Yebo, phela ichibi lomlilo kusho ungaphindi uphile. You are being consumed, you are being finished by that judgment. You are consummated. You are complete. You are completed. Okay. Uye lapha kuPeter, Peter 1:1-6-7. Ncwadi kaPetro wokuqala, isahluko sokuqala, uverse 6. 7. Enithokoza ngakho nakuba manje ngesikhashana uma kudingeka nidabukiswa ngezilingo ezizinhlobonhlobo. 7. Ukuze ukuvivinywa ngokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo kufunyanwe kube ngukubongwa nodumo nokutuseka ekwambulweni kukaJesu Kristu. Wayezokwembulwa nini uJesu? Leyo nkulumo leyo isho ngesikhathi ukubuya kwakhe kwesibili, engasezile ukuzofa kodwa embulwa. Kuthiwa uma ebonakaliswa thina sonke siyofana naye. Ukwembulwa lokho, i-manifestation evela emafwini, evela ngefu. Kodwa laba bazalwane babethestwa kwakuyilesi sikhathi behlushwa during the period of 40 years. From that period to 70 AD, babehlushwa. Verse 8. Verse 8. Enimthanda ningambonanga, enithi ningamboni manje, nikholwa nguye, nithokoza ngentokozo engakhulumekiyo netusekayo. Abanye babengazange bambone uKristu,
bafike ngasekho bakhula bashunyayezwa bamamukela. So lesi sikhathi lesi kwakuyisikhathi beya ku-70 AD, the period of 40 years. Awuye kuMikha chapter 7 verse 15. Micah chapter 7 verse 15. Verse 15. Njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibhithe. Awume nje lapho. Yabona le nkulumo ethi njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibhithe nje. Shuthi le ndaba le umprofeti ayiprofethayo uprofeta isikhathi esithile la uJesu khona ezobuya ngokwesibili ezokwahlulela. Insuku zokuphuma kwabo eGibhithe zazinjani qedela? Njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibhithe ngiyakubabonisa izimangaliso. Uthi ke le ndaba inkulu kakhulu ke bazalwane. Siyoyibuye siyixoxe kodwa ngizocaphuna okukodwa kwayo. Awuphinde ufunde la. Njengasezinsukwini zokuphuma kwakho ezweni laseGibhithe ngiyakubabonisa izimangaliso. Uthi njengasezinsukwini zika-Israyeli ephuma eGibhithe. Insuku zika-Israyeli ephuma eGibhithe zazinjani? Zazineyimangaliso. Babedla izinto ezayiqhamuka, izinto zikamoya. Izinto ezidliwa ngokukholwa. Idwala itshe abalishayayo liphuma amanzi lenziwa ukukholwa. Zimangaliso lezo. But lezo mangaliso lezo zarana only for the period of 40 years. Manje uma ethi njengasemhleni niphuma eGibhithe, baphuma eGibhithe baba kwi-wilderness for 40 years. Nalapha ke futhi babeyofika nakhona baphile iperiod ewu-40 years njengakuleya mihla. uMikha uprofeta ukuthi uma uJesu esezobuya they will spend 40 years. Lena ke ihamba nendaba ethi kukhona the miracles, iy'phiwo zikamoya ezazingama miracles, nama miracles onke enziwa aye ngawesikhathi seperiod ka-40 years ukuze u-Israyeli longakholwa lezobonakaliso zibanikeze ukuthi la ukhuluma uNkulunkulu, la isandla sikaNkulunkulu lesi. But kwangasiyona into eyayizoqhubeka, those miracles yayizophela, yayizoshut down ngesikhathi kuphela i-age. Yingakho ke namhlanje sibona abantu begijima ezinyangeni befuna those miracles, kanti into eyayiphela. Amen. Sizoqhubeka ke bazalwane, le ndaba yami ayiphelile, sizoqhubeka ngayo kusasa. Sibone ukuthi isithathu sibekaphi. Asimbonge uNkulunkulu, kodwa ngiyacela ufunde uverse 9 kuPeter oqala chapter 1 verse 9. Peter oqala chapter 1 verse 9. Namukela isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yomphefumulo. They were about to receive the goal of their faith. If faith had a goal, uthi ke bamukela yona leyo nto ababekade beyilindile, the thing that they had to receive at the end. Sasofunda 10 no 12. Ngaleyo nsindiso babefunisisa bephenyisisa abaprofeti
abaprofetha ngomusa okuzakuza kinina. Okay, uPeter kuyaqhubeka la uchaza indaba yokuthi kukhona into eyayenziwa ngabaprofeti becingisisa ukuthi yini lezayo lapha ya the goal of their faith. Le ndaba zalo idinga uxoxwa inkulu kakhulu. Le ndaba yensindiso and the goal of our faith. But ke bona they were going to receive it at the end of the age. Now we receive it immediately when we are born from above. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, inkosi inisikelele. Siyoqhubeka nesifundiso sethu kusasa. Abakade bengekho nathi siyabanxusa ukuthi balalele from that one eyange 27 before beze kulesi, because angeke bakwazi ukuqonda lokho esesikukho bengakuqondi lokhu ya, because the end of the age iyona echamsela the goal of their faith that they were to receive at the end of everything, in the consummation, when everything has been culminated. Sezifike egcineni, sezifike la kuthiwa khona umphela ndaba. Amen. Asithole isotshe elilodwa nje lengakhuleka, sengike ngathi ukunibekela ukuthi cha sikhuleke sonke. Akekho ongathi ayi namhlanje ngizizwa nginamandla uthi nje angikhulume ngezilimi. Amen. Ayakekho. Hey, okay. Baba siyabonga egameni lika Jesu, egameni elinamandla. Olufanele udumo uNkulunkulu wethu, ubukhosi bonke bungobakho. Ume nathi njalo uNkulunkulu wethu kuze kube manje. uNkulunkulu onamandla, uNkulunkulu ophakemeyo. Baba umuhle ngezikhathi zonke. Igama lakho uNkulunkulu wethu oyingcwele linamandla, uNkulunkulu wethu, kuba bonke abantwana bakho, Baba wethu oyingcwele, bazalwe ngozalo uNkulunkulu wethu abangakazalwa, uzalo oluvela ezulwini, uzalo olunamandla. Siyabonga ke Baba wethu omuhle, egameni lika Jesu, egameni elinamandla. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Thank you Jesus. Siyabonga bazalwane, siyabonga kakhulu. Inkosi ibe nani, nilale kahle, sobonana kusasa. Amen.